got skits, selling more than all you niggas is albums. Come on, put some respect on my name. Put some respect. Hey, cause I'm not the TV, cause I'm not the TV, cause I'm not the TV, cause I'm not the TV. Let it wash you big it, put up on my shoe big it, cause I'm not the TV, cause I'm not the TV. Speak like I'm not the TV, cause I'm not the TV. Speak like I'm not the TV, cause I'm not the TV. And it's that shit with me, money I do with me, cause I'm. Hey, Ntwana. Shay salad. Try. Grand, wana? It's sharp. This is sharp, it's fresh. No. Shop. Listen. Ay, man. Flat screen. I go in that. Oh, it's TV? Yeah. Okay. Ngiyakubonga athi le ntwana edlala lezi ishandisi lezo TV game o PlayStation. PlayStation, yeah. And then the PlayStation 5. Uyabona exactly. Nayo ishandisi ngizwise manje ngani. Anginayo imali. Yeah? Anginayo imali. Hayi ngeke ungabi nayo imali ungangigoqi. Phethe mali lapho. Angisumiwe ngo200. Awu, sungazi uqhalela uma PlayStation 5 Pro wami. PlayStation 5 bese ungitshela skin bazokupostela 200. Hayi awukabi mntwana. Hawu, dedela la lethu clipper. Uyazokunika le shandisi sibe great. Iyadlala. Perfect. Dedela imali. Yema phela musubhayiza. Kumele manje ngibona abantu. Wena le shandisi uzoyikhipha kancane ngizoyincuka, ngimashe, ngithathe usale nale shandisi uthathe. Ikhiphe. Manje ngizothina ekhaya ngifane TV. Awuzobatshela ukuthi uthi TV uyisebenza manje. Asoka. Ikhiphe kancane. Lalela, manje ngasithela wenza njalo. Okay. Sure. Iqinisa likhe emhlabeni uwelona wenze kanje ngami. Iqinisa likhe emhlabeni uwelona wenze kanje ngami. Ngikwethemba ngikuhlebela zonke izinto, ngikwethemba ngikuxoxela zonke, ngikwethemba ngikuhlebela zonke.